lapha eMzansi kama uSizwe Sibonga Mwashoza sizwe inkalakatha sizwe Vindla uSuthi eBrickville ila sikho namhlanje inhloso kubathuleka banzi ke ngokuzwa ke ngomgubho music festival la eBrickville akumina kuzokutshela ukuthi ngabe ngithini mangithi kuzokwenzakala ngomhla ka6 mhla ka5 inyanga kaSeptember mandulo baba udokotela inyanga yeshumi na kanjani namhlanje uthema ubika kuthina bezindaba bacacisa ukuthi maningi ama plans owenzile la ngifuna ukuya khona sekutheni mhlambe sine clarity ekutheni umcimbi unini futhi ungani but iquestion yami eyokugcina nethi kubantu abenza imicimbi kakhulu ke ohlangothini laseThekwini bakhona abantu othe wakhuluma nabo kuba abantu afana noMcineka noma uGay Ngcobo kanye nabanye afana ke noPapa G ufaka Gomede Nabezitha ngiqale ngikhulekele kubo bonke abantu ngikhulekele kuso sonke sizwe ngibonga ithuba onginikeza lona okhulumayo njengamanje uDr Nyanga Yeshumi eBrickville yes lapha esizothi khona umcimbi ongathatha ihlangothi yes uthatha noma ebasani kodwa kusithi ekugcineni umgubho yilapho khona sikhumbula khona amasiko akithi kwaZulu. Ngifuna ukubuya la ekuqaleni besingakathintani nobhuti abadala yes kodwa ngiyababona ukuthi kula indimeni yomcimbi bayihlela nawe ndena unyaka nonyaka sihlezi sibona yonke imicimbi yabo kunezathu hayi ngoba mhlawumbe ngibayekile kodwa siyazi ukuthi banamagalelo amakhulu kodwa ngithe neyifika lento kumina noma nguhlela lo mcimbi ngathola isibindi ngoba elinye iphupho uthi noma ulenza kodwa ubone ukuthi nabanye bayakwenza siyabukela kubona bayawahlonipha abantu bayenza ngendlela benza ngayo kodwa mina ngithatha inyathelo zokuthi ekugcineni uyehlonipha abantu nokuze nangabe umuntu ozokuma ngaphambi komcimbi ukuthi uzokwenza umcimbi cabanga ukuthi usukubhekene nabantu abangaphezulu bama-1000 ekufuneka ubukwazi ukubahlanganisa endaweni eyodwa kodwa kunemigomo nemibandela ondlula kuyona ukuthi uqhubekele phambili nomcimbi ngoba silana namhlanje nezivakashele eBrickville sizokhuluma ngomgubho umgubho kulapho khona umcimbi khona odila nesintu kakhulu kodwa ikakhulukazi sizoxoxa la ku-day 1 ku-day 1 lapho khona ngiqoqe khona wonke amakhosi angakithi eBrickville sathi sizophakamisa ubuntu bethu baseBrickville ngoba bese sibona ukuthi izinga lethu eBrickville seliyehla lesintu sibona sekuyalahleka nani nengoma zomzansi nayo yonke lento ugido ingoma zomsalvation yonke into bese sibona sibalekile lo mcimbi lapho khona sizohlanganisa yonke lento sihlanganise sizohlanganisa ekutheni sihlanganisa ingoma sihlanganisa ingoma yomama sihlanganisa ingoma yobaba sinamakhosi asinela amakhosi kunama-artist azobe performa lapho esiwanikeza ithuba wakhona la eBrickville angama-locally amaningi mhlawumbe lawo ma-artist ngicabanga ukuthi ala ku-20 or 19 esiwanika ithuba lokuthi awazovela kwi-platform ebonwe ngabantu futhi ebonwe mhlawumbe khona umuntu ozothi ngabona ividiyo ye-artist ethi ngicela ningibizele nalo mfana ngimphakamise ngoba into ebalulekile nama-artist ngiyacela ukuthi nala eBrickville abanye abazehlise bangabi nokuthi bayazi kanti abazi ngoba nangabe ubona umcimbi uyamdinga umuntu ngoba ekugcineni uzophakama ngalo mcimbi ungacabanga ukuthi umcimbi nowuyodlala kona sekunje fine soqedile yes okay no kafuphi dokotela ngiyazi ukuthi makwenza imicimbi kanje kunezitha eziningi ehlukahlukene ezizama ukuthi ifake inhlabathi epolishini lakho ngikufaka on the spot lo mcimbi akaqala ukwenzeka oqala ukuthi wenzeke this year but already kunabantu abathi ngeke umcimbi wenzeke iba yindoda enyanga yeshumi utshela ukuthi woba laba isiphi izathu abenza bethi lo mcimbi ngeke wenzeke asiphikisani ke nabantu cabanga ukuthi nangabe ngoba ngohlela lo mcimbi lelo lizwi likhona nakubani umnikazi wazothi nayibona le video ngomtshente eyi-1 ukuthi lokho akucabangayo akukho lo mnikazi ngabo bani angeke ngize ngisho ukuthi khona owenzile khona oseshilo ngoba uyazi ukuthi inkulumo umuntu engafike elethe indlebe ukuthi hayi ndoda uyacindezelwa kula mcimbi bakhona abantu abangawuthandi bakhona abawubukela phansi nawusezwa ngozothi esawukhulumela ekhoneni kusho ukuthi uyivaka lo muntu kufuneka eqondane nenyanga yeshumi etshele emakuhlweni ukuthi ndoda uzohluleka bese ngomtshente eyi-1 ukuthi wena lapho khona wabekwa yini ngoba wabekwa isibindi nami isibindi lesi esongibeka ukuthi ngiye khona kulo mcimbi ngoba mina ngihlanganisela abantu akusowami wabantu lo mcimbi okuvuselela iBrickville ukuthi iye phezulu dokotela mina la ngiguqa khona ngifike ngithathe inhlonipho namazwi okukhula amakhosi akhona kuye kuthiwa umqalo wendlela bombela isitimela samampondo bese khona kuthiwa inyanga yezulu wakuzibiza ngenyanga yeshumi wakophelaphi dokotela kumqiniso angikophelanga ngenyanga yeshumi angikophelanga ngenyanga yeshumi into yena into yayifikela ngicabanga ukuthi nabo kunobizo lenzeka kubona kuze kufikele la gama ngoba nami kufika uyazi ukuthi inyanga ayihlola ngamali eningi mina ngihlola nge-R1 igama elithi inyanga yeshumi hayi ngoba kuligama nje lisuke emsebenzini ukuthi ngihlola ngeshumi yonke into nje okuningi sixoxa indaba nje ngeshumi amathikithi dokotela ngiyazi ukuthi ahlukahlukene ngegaba zawo sitshele ukuthi ami kanjalo umcimbi futhi unini umcimbi umcimbi uqala ngomhla ka5 kodwa lapho khona ngenwa mahhala khokho u-free nje nobani othi ufuna uzongena angene ezoyidilisa ebuke eqede ingoma enze yonke into naloma artist azobe khona bese sithi day 2 ilapho khona sekusebenza khona amathikithi siyosokhumbula iJanuary yethu
izobe igijima lapha ku-200, bese sithi i-VIP it's 500, i-VIP besithi 1000, bese siya laphana lapho ekuthiwa kungena khona amatafula, khona itafula lika-20,000, khona itafula lika-15,000, khona itafula lika-10,000. Ngakho-ke ilapho-ke sesithi khona amadoda azizwayo ukuthi hayi ayathenga itafula, akathatha umuntu wakhe, athatha umndeni wakhe noma nabangani bakhe noma abantu babo bezohlala kulelo tafula bebungaza umcimbi kuphela. Dokotela, sathola isikhathi sesiphawu sokuthi umcimbi wakho ungihamba ekahle kakhulu kuya phambili. Awubathi ukwanda kwalowo mthakathi nanibona nanda ujike kuvuka umoya. Baba, Ngiyabonga. Sizwe Sibongo Washoza, Sizwe Nkalakatha, Sizwe Binhla Sisuthu. Cheers, bye.